izolo kucelwe 3 from ama-deaneries ukuthi kuyokhethwa ikomiti le-diocese. So njengamanje-ke sizonibizela bona, sinethulele bona, sicele ubaba uKheswa ukuthi asondele ngaphambili, nabo beze ngaphambili babone, bese ubaba uKheswa ayababusisa. Soqala ngo-chairperson we-diocese, ama-altar servers e-diocese, ubuyitumelo ovela eMelodinary. Usekela uvice wakhe ukwanda ovela eNewcastle Dinari. Umabhalane secretary uPhilasande ovela eLadysmith Dinari. Uvice wakhe uKayla ovela eStanderton eDinari. Treasurer mphathi wemali uSikhwama. Kusho ukuthi senizomnikeza ke imali akakwazi ukuba uSikhwama onganamali. uAsibonge ovela eMelodinary. Amalunga okungeza additional members uKwanele ovela eDandidinari. Sima ovela eNewcastle Dinari. Usizo lethu segameni lenkosi. Inkosi izwa imikhuleko yethu. Inkosi mayibe nani. Asikhulekeni. Cela abapristi bonke baphakamise izandla kanye nami. uNkulunkulu okuthi ngezwi lakho ucwetshiswe konke. Ake wehlisele isihlathameliso sakho phezu kwaleli komiti lezikhonzi le-diocese. Siyacela ukuba ubaphe amandla, ubaphe ukuhlakanipha, ubaphe ukuzimisela nokusebenzela ibandla lakho. Benze bathobeke phambi kwakho ukuba bakwazi ukusebenzela wena ngokwentando yakho nangokomthetho wakho. Bathi bekubonga banxuse negama lakho elingcwele. Baphiwe nguwe ukusindiswa ngokomzimba nokulondolozwa nangokomphefumulo. Sicela ngoKristo inkosi yethu. Amen. Baba wethu osezulwini Yethi Maria Yethi Maria
Yethi Maria Francis Xavier oxwebileyo Stefano oxwebileyo Stefano oxwebileyo Stefano oxwebileyo Lina nonke abaxwebileyo bakaNkulunkulu. I'll ask you now to face your people and come a bit up here so that they can see you very well. Also want to say, as they are standing here, they are only going to serve for 1 year. All the time when we meet for another conference, then we'll elect the new leadership. So they are here only for 1 year. Next year when we meet, we'll have another new leadership. And then, as I told them yesterday, we are going to have the constitution soon, and so many things will change. That is why we are going to have this only for 1 year. Father Bafana, if you want to say so. Actually, bekuyikona lokho, but baleke kakhulu kumele nikwazi mhlambe sikubekeni ingqondweni zethu sizipreparela for unyaka ozayo, mhlambe indawo ukuthi kuzoba kuphi kuzobuye kulandele mase sekuhleliwe, but ke isikhathi sizoba yiso lesi sikhathi esosebenzisa nje mabe kuvalwa izikolo ngoDisemba, bese ke besizwa usuku noma indawo lapho kusoba khona. Sethemba ukuthi nizozilungiselela kahle kuleso sikhathi silekelelwa nali committee lethu. Siyazi ukuthi bayikhonzi njengani, kodwa nibahloniphe ke ngoba bazosebenza kakhulu noFather uMbukazi ukudlulisa umlayezo ofanele ukuthi utholakale nothole emaperishini nazo zonke izinto ekumele sizenze njengezikhonzi. Siyacela ukuthi ke nabo sibabongela ukuthi baziphathe kahle ngaphansi kwesandla sikaBaba uMbukazi. Akukho abakukhulumayo okuvela emakhanda abo, kodwa konke kuzobe kuhlanganiswe kunye noBaba uMbukazi. Okhona ke okwesikhashana kuma animators ozobalekelela until ama animators wonke aphelele. Siyabona ukuthi ama animators akhona kukhona ama parish angabalethile, so mabe sebehlangene bonke nabo baba structured well, sizozama ukuthi nabo bazama ukuthi babe nento yokulungisa ukuthi bame kanjani, kodwa obamela ama animators wonke uXolani ubhuti uXolani sibonga kakhulu esilekelele kakhulu kulo mvuselelo wethu oqala. So kuzohamba kanjalo ke, siyabonga. Ngicabanga ukuthi ke imisa selizoqhubeka ngenjwayelo.